Uhlala mina. Ngenxa yakho nje. Ihlangana ngithatha imali njalo. Mina nyama wena. Kahle uzenza ngibona. Yebo, konke engizwile oqeda ngisho bafuna. Yabona manje lo bana lo. Uqiniso ke futhi. Ngiyathela emsineni. Baba bakhe siyalala. Angiphiki lokho baba bakhe nginikeza imali. Nginje nje kubobo wakhe. Ukuthi lo wena nkene baba wakhe angihlangana. Ngiyekeni. Ngiyekeni phela uhlangana. Ungangizwa baba wakhe lo mfuna ukukhuluma lo wakhe angifike inkingeni zakhe mina. Okay. Inibingelele Mzansi, igama uSandile wakaMagwazi Sibongo, and welcome to another episode of Abangani Bethu. So thina la ekhaya senza into emnandi kakhulu bafowethu, siza abangani ukuthi bakwazi bahlale phansi balungise zonke inkinga abanazo emnganini babo egameni lomngani. So nawe mntaka baba, if uhleli lapha ekhaya kukhona umngani owagila okanye usagila namanje, ungabe sayihlupha mfethu, vele usithinte lapha kwinto yethu lapha na umjoloshow@gmail.com. Ngiyiphinde umjoloshow@gmail.com. Then emva kwalokho sobe sisikwazi ukuthi sihlale phe kudaba lakho. Mara okwamanje akweneze lento esithanda ibhadi, nisilike, nisubscribe, nicommente, kube busy nje lapha kuma comment section lokhu nizile ngento ngoba ngiyanazi umsebenzi wenu niyawenza, nathi siyawenza, so sihlangene sumndeni. Simtsholo show siyanibiza sithi wozani sibone ukuthi umngani wanamhlanje ukhala ngani, amakade ekhala ngobisi. So bafethu masikhale. Phile nginibingelele bafethu, nisahleli nami nguSandile wakaMagwazi Sibongo. Mara ke mase ngihleli kanje ngibambele composure, suke senazi ukuthi intwana yenu isuke singahambi yodwa, suke sengaba nomuntu okuyena osibhalele wasitshela ukuthi unenkinga enkulu ufuna thina singenelele kuyona sikwazi simsize. Ngaphandle kumosha isikhathi angithatha intambo zami ngini kuba fasitshela ukuthi kahle kahle usivakashele ngani namhlanje, ukhala ngani my brother? Yeah. Sini kabami? Hayi ngoba ngize la ngibhalile ngencwadi ukuthi kahle ufuna usizo, uzocela usizo. Fethu. Kodwa ke before sifike lapho nkabami bengicela uqala uzazise because ababukeli bami bakwazi mngane esekhaya, uzazise ukuthi ngubani wakabani nanokuthi uphuma kuphi nendawo. Oh, hayi mina igama lami nguJama. Jama. Yebo, wakabuthelezi. Wabuthelezi. Yebo. So ngapha enhlongwane. All right. Yebo. Yeah, ngane esekhaya. Okay, mntaka baba, vele uhlale phe kwayo ithini into ukhala ngani kwenzakalani? Empelweni ngoba ngizelana ngizobhala, ngibhale ilomlayezo ngibhalile ngokuthi usuke ekujuleni inhliziyo yami. Mfowethu. Yeah, benginomngani wami bengimkhonza kakhulu, kahle kahle bengithatha njengomfowethu. Yeah, is a brother. So into akayenzile ulale nobaba ithama lami ulale nalo. Umngani wakho, umngani wakho uthe umuntu osilisa ngisho? Yeah. Ulale nobaba wakho futhi? Ulale nobaba. Kanje sorry nkabami, kanjani uthole kanjani na yonke lento uthi yenzeke? Ukuyithola khona kwakungolunye umngani wami bewumuntu bethanda ibhola, yabona. Sure. So bethanda ibhola, mina ngithandela ukujima ke, yabo. Sure. Because uyazithanda izinto engafani. Mfowethu. Kodwa siyavashelana, yabo. Kwesinye isikhathi ngiyamshiya netime, yabo. Esale ehlala netime. So ngelinye day ngihamba ngithi ngiyejimini, yabo. Uma ngiyejimini ngikhohla ithawula, ngithola. Sure. Ngibuyela back mase ngifuna ngiyolanda ithawula. Uma ngifika endlini, mfowethu, ngena ngimtholi. Hayi, ngizumsinde ngaleli khuzeni ekamelweni lalokhuza lababa. Ngishone khona. Ngisebenza ngivula umnyango nje. Hayi. Ngabona into engazi ngibona. Ngabona ubaba naye. Benza into engamele ngabayenza. Ngavela ngafikela usizi nenyembezi okwesa kakhulu. Akungikhalisa kakhulu ngoba ngase ngishiyo ngishona umama sengekho nje. Sengibuka lento akayenza ukuthi mhlawumbe ngabe uyenziswa yilokho yini. Ima ubaba bevela abuyelale nabantu besilisa noma woqala ngaqala ukumbona mfethu. Ngaqala ukumbona indoda le yana engikhuluma ngayo mina. Indoda emadedweni kodwa lento ayisenzekela ngazi ngithini. Umngani wakho yena unjani, ugay noma naye umuntu indoda naye futhi? Indoda nje ngibona mina nje indoda. Omshayo sinqa le yana. Hawu, indoda lengikhuluma ngayo. Mfowethu, imali inkabe yami. Manje ke ngoba usubhalele la ekhaya, thina singenelele kuphi ke mfowethu, yini kwenzakalani thina sikusize ngani? Oh, into engicela ningisize kuyona mfowethu ukuthi nimtshele, nimbize ekhulume isikhulumisane, sixoxisane because wayemngani wami. Okubuhlungu ukuthi mina kahlahle angithi ngangihlalele ekhuzini eflatini ne time. Ngabiza yena ngazohlala naye la. Umngani wami. Yebo. Sure. Manje sengathi wangidingisa ubaba. Ngenxa yakhe mina sengihlala emakhaya. Yabo, udingisa ngaliphi? Ngokuthi phela mina ngabathola kube belokhuza. Bebe ndawonye. Wena ufela lokho? Ufela lokho mina. Hayibo, manje ngoba sekudingisa ubaba wakho ithini into emva kwalokho kwenzakalani? Umngane wakho waqhubeka wahlala qhubeka. Uhlala kuphi umngane wakho yena? Uhlala nobaba.
Uhlala nobaba. Uma ngimfonela ngithi incinci zami akayibami. Uba umngane nombaba. Umngane angayibami. Ubaba ngakhuluma kanjani ebhubesi? Ibhubesi leliyana. Haw. Hayi webhuti okay. Manje ke thina masimbiza umngane esondele bala. Ufunani? Ufuna sikusize ngani? Kuphi la ufuna singenelele? Ngicela kuwena engicela kunene uningisiza kuyona bafowethu. Mfowethu. Ukuthi nikhulume nomngane wami. Nimcele ukuthi ephume phele kubaba. Ngoba umuzwa wababa lo yana. Nami ngikwazi kubuyela ngihambe ngiyohlala khona eflatini ekhaya. Yabo? Because la ngihlala khona emakhaya ngiyayishoka imbodla. Ilokho ngicela kuyena angixabene naye ngeke ngiqabane naye. Ngaze sisafuna isikele. Sure. Ilokho ngicela kuyena. Ngizwa kahle nkabi yami. Emakhaya njengoba uthi usemakhaya uhlala noba emakhaya. Hlala nogogo. Onihle nje. Yebo nogogo. Okay. Ikati nje lala eziko imihla namalanga lapha. Okay my brother. Asenze kanje. Thina umsebenzi wethu siwenzile. Umngane ukhona sizomdonsa abe la achaze iside lakhe le story bese siyamtshela le ndaba ufuna ukumtshela yona sibone ukuthi siphuma kanjani sisombululo yabo. Ngajabula. Ngikuzwa kahle Nkabi yamncese mfethu ukuthi lento odlula kuyona mfethu. Hopefully insizwa mase sikhuluma naye Nkabi mhlawumbe izobona naye iphutha layo sibone le silungisa kanjani yabo. Asethembe Nkabi yami. Bafethu story asikhulumisi Inkabi yami ithola umngane wayo bephe kwento nobaba wakhe. Uyayizwa lento ibhlungu kanjani but ke angeke ngisamosha kakhulu isikhathi mina ngizodonsa naye ubafa achaze iside lakhe le story ukuze siwabone lama istories zo2 masihlanganisa siphuma kanjani nesisombululo because ubafo ufuna ukubuyela ngisho eflatini because ubaba wavela wamdingisa ngesimo sokuthi wababamba nomngane wakhe so mina ngisafuna ukuyidonsisa abafethu asibize umngane akhuluma iside lakhe le story sibone ukuthi le siqeda kanjani masikhali. My brother. Bhuti kunjani? Ngiyaphila mfowami khamba kanjani? Siyaphila bhuti. Angikhona nganasekhaya. Mfethu, ngaqanje ngimosha isikhathi ngiqala ukuthi uzazise ukuthi ngubani wakabani uthuswa kuphi nendawo. Njengoba oyigama ke wena bhuti uSiphiwe. Sibonga kwaNyandeni. Nyandeni. Ngihlala la eTown. Mfowethu. Kodwa ke uChris ukusuka nisuka le komhlabela engane bhuti mdala. Okay nganasekhaya. Mfowethu, lo muntu engihleli naye ngabe yamazi? Bafuna ngamazi Inkabi yami le vele. Inkabi yakho? Hayi Inkabi. No number 1 nganasekhaya. Mfethu Inkabi yakho lana inodaba efuna ukukhuluma nawe yabo but ngeke ngisamosha kakhulu isikhathi ngizodedela yena ubafo akutshela ukuthi why kusondeze ngapha namhlanje sibothi silungisa kanjani lo nkinga mawuthi khona inkinga. Ayikho inkinga ngahlale phezulu kodaba. Hlale phezulu kodaba Nkabi yami. Nkabi yami. Kahlathelana ngoba ngibizela ngifisa silungise la Shandisi le into wayenza. Kahle. Ngabe yini ke le ukuthulale nobaba bese ngicina nami mana ikhuluma ngani bhuti? Ngisho le uthulale nobaba bese ngicina nami sengidingisa ekhaya. Kahle la ngizile ukuthi silwe la. Cha Nkabi yami mina ngilala nobaba wakho. Wena uma usizana silima manje ngoba bhuti yona into engibizela yona le engakho ngiyakhetha ukuthi ngifihla umzoqhambela amanga lo mfana la. Usengiyahlanya mina ekhanda. Mfethu sengiyahlanya. Asho uyahlanya mina ngilala nobaba wakho nini mfethu? Usangana wena musukuhlanyela kimi wena. Wena. Bhuti okhuluma nalo muntu wakho yona into engibizela manje ayike into ngizokhuluma ngicela bhuti mdala. Yabona lo ngisilima la. Uzokhuluma nalo ngisilima wena. Isilimo sani wena Nkabi yami sicelile sathoza nganene. Wasuyacela wathi ucela ukuyifihla. But ubuyifihlelani makuthi awuyazi into abezokhuluma ngayo because befana ufike nje ukuthi ngiyamazi bhuti kanje vele uyayithanda ukukhuluma into ezingenzi umqondo ayenza umqondo nale nto ayikhuluma nje ububuzo kuyimanje hawu ubuyifihlela ukuthi ngiyahlanya mina ukuthi kahle bengafuni nje ukuthi ukuthi vele bamphanga kwakamera ayithi yazi uyamazi awusilale nobaba wena ngilala ngakubona ngilala ngakubona yona mfana usukhuluma ngale bhuti wena ayike ngizokusakazeke manje ngizoswa ngami ngisakaza hambe uyahlanya lalela bhuti ngizokutshela uyabona lo ngamfica ayikho into eshoyo wena ayikho into eshoyo Okay. Yini eshoyo ngizokushaya ngilahla manje Okay Jama lalela bafu cha lalela Jama ayikho into zolalela thula wena thula Jama ukho right wena awuzulani nobaba wena ngakubona uyangizwa yezwana ngongisanele wena imake Jama hlala phansi mfowethu hayi mina ngisasule phela lalela mfowethu wena mfethu ngihlale ehlatheni mina mfowethu yazi ngenxa yakho hlala wena ngihlangana nathi mina ukuthi wena ngikhuluma manje yabona ngihlala ngitakelwa mina yazi
ungashuka imloto leyo. Hayi wethanga. Wabhuta ukhuluma nalo. Yazi usenzilima lo ekhaya. Usenzilima mthidalo wethu. Ngeke abantu mfethu ngiyekho. Awungisukela wena mfana. Yewusanelo nezwana. Ngizasula phela lo. But into emesiyenza angithi kumele sikhulumisane naye. Umoya wakho vele kumele ube phezulu because kabe yami iyodwa izinto esiyakho. Kabe yami wena ikhulula into yakho. Mfethu wena nanga uJama la. Uthi yena ngokwakhe ungizwe kahle makusho yena uJama uthi wange. Yes, yena ngokwakhe uthi wangena eroomini. Wanifica nobaba wakhe. Amanga lawo noma iqiniso bhuti. Khona umtholeni man. Angiyabona ngisho bhuti. Imajama. Ukuthi yazi mfethu. Lalela ususangana ndoda yezwana. Wena ke yebethu lalela kutshela. Lo muntu angamfica endlini nobaba yezwa. Endlini yami kade hlezi yezwa. Sibukela iTV. Wethu ayikho neshoyo. Bhuti ayikho neshoyo. Bhuti ayikho neshoyo. Yini yabantu freeze. Lalela lalela chazela. Awuthula umuntu uchanga phela uthula. Yazi ukuthatha uyazazi wempama wena. Okay Jama. Ayikho neshoyo. Lokushaya. Mfowami. Relax. Asilinde uJama. Jama kwenzakalani? Ngizomshaya. Siza story qala. Ngiyona ndazi futhi ngishaya. Lalela kutshela. Lo ngimfica endlini nobaba. Benza lento lena engamele ngabe. Amanga lawo. Yewena uyakhuluma nathi sibuka ibhola. Ngase ngihamba mina ngiya ejimini. Usashalaza manje. Uyakhumbula ngibuka ibhola. Ngase ngihamba ngejimini ngakhonta ithawula ngabuya. Naku benze ngiyafica ngakuthola kuphi ngoba ngakuthola endlini yababa wena. Famina jimala Jama ngizelwani. Selamanga. Ngizelwani. Baba yezwa. Okay. Jama hlala phansi. Hlala phansi ngabe yami. Hlala phansi. Yona ujimela uzoshana nami. Okay. No, yazini akajimela ukushaya. Bafuna ukushaya. Yazini ngabe yami. Ngeke ushaya akekho umuntu ozokushaya. UJama mfethu khulileka uzowehlisa umoya. But ilana indaba mfethu. Le story sichazayo ukuthi kwakubuka ibhola kwasho kwacima then wafica wena nobaba wakhe lonto uyazi. Awuyazi wena? Noma bese ngibekile bhuti. Beka kahle lento ayisho Jama. Angazi mina ngifakelani. Yebo lento ayikhuluma. Wangakhuluma noma wakhe ezokhuluma nami. Into yokuqala nje leyo. Ngihlangana naphi mina ukuthi unenkinga. Asenqosa ubaba. Akasenqosa ubaba. Akasenqosa ubaba. Ngayinqoko yahlangana. Ngakho mfana wena ngaba yisakala ngayo yonke into lena. Uyangizwala ngithini? Uyangizwa? Mfuthu ngicela ukhuluma nami. Ngikhuluma nawe. Bafethu ngicela Ngicela phansi. Cela ungiyeka mfethu. Cela ungiyeka mfethu. Ngihlangana ukuthi uxosha baba wakho uzothina. Ngihlangana lokho. Ubani obiza umuntu la ngithi mina. Okay, let's do this baba. Uzongishaya yini? Uzongishaya. Angithi ngasikhuluma ukuthi zikani uyaphika wena. Okay. Uphikelani? Ngeke kushaya uJama mfethu asikhulumeni. Uphikelani? Sikhuluma. So one uJama uyazi ukuthi ubaba wakho amxosha. Ngiyakwazi lokho ngenkinga zabo ngihlangana. Awuhlangana wena uhlangana. Awazi wena mhlawumbe ukwazi. Yazi ngathi awazi. Lalela. Uyahlangana. Uyahlangana ngoxoxa thani. Ingenxa yakho wena khohlanzini. Wena nyoka wena. Yabona into ezenzayo. Noma wakho hawu. Ngicela mina. Ngenxa yakho she. Ngihlangana nakho. Ungathathi imali Jama. Mina nyama wena. Kahle uzenza njalo. Yebo. Konke engizwile oqeda ngisho bafu. Lalela Jama. Yabona manje lobona manje. Uqiniso kaBhuti. Ngiyacela emsileni. Noma wakhe siyalala. Angiphiki lokho ubaba wakho unikeza imali. Nginje nje kubaba wakhe ukuthi lo wena nkena wakhe angihlangana. Ngiyekeni phela uhlangana. Ungangizwa ubaba wakhe lo mfuna ukukhuluma noma wakhe angifeke inkingeni zakhe mina. Okay. Angihlangana nje nenkinga zakhe Okay. Jama Okay, wena u understand ukuthi uJama umngane wakho siqala silungisele ophatho. You understand ukuthi uJama umngane wakho, right? Bekunganami. Then wafika ekhaya wena kaJama kamnandi yonke into welcome everything then the next thing wena usulala nobaba wakhe. Yini eyadala ukuthi ugcina usulala nobaba wakhe? Ngibuza nje lo mbuzo nkabe yami ayikabi. Ayazini Kwenzakala yini eyadala ukuthi usulala nobaba wakhe? Yadala nobaba wena man rubbish. Kanginunisela ngemali eqinisweni bhuti wami. Imali? Icala isitori besikhuluma lo. uJama lo ngiphikise ukuthi unamanga. Leso ukuthi vele ngifica nobaba wakhe. Vele sasikukhona ilanga sasiphuza ngalo bhuti wami. Saphuza sadakwa ngathi ngiyoyichamela uthi yabona lopana tena nisihleba yabona ukwazi mfowethu uzophendula ehlisa umoya Jama bese ilungise lento njengamadoda ehlisa umoya khuluma ke bafu kwenzalani wafika kubaba wakhe wangilandela kahle kahle ubaba wakhe after 9 hoya wena umkanjani wena ubakho umkanjani mina ngangitsho ukuthi ngiqondile wena uqondile noma uqondile into leyo ehlanye lo ngichaza story sami chaza baba ngiqondile nje mina bhuti wami ngokwami ubaba wakho ngilandela nge toilet wathi uyafika
Uma nganginika imali usibona ungalala nami. Ngilinde. Phendula umbuzo phela bafana wena. Wazama ukukhuluma nami Usumoya, ngamfoko. Jamal. Nasimpe lo uthi Thula usila wena, lona Jamal. uyisha lona. Uzothula nini? Ngihlala mina ngingala phela lana mina. Uzothula yini ngikhulume futhi? Uzothula yini? Ngithula. Uzothula. Jamal usumoya. Kusifayiswa yini mhlaba lawo Abantu silungise le. Hlala phansi silungise lento Jama mfowethu. Hayi hlala phansi sikwazi ukuyilungisa nkabe yami. Hlala phansi mfowethu. Bazokunika ile mali onginika babakho. Okay, so wena wabona mina masemba lawo. Sithini isitori sakho wena? Are you gay or kuthini into yakho? Cha futhi ngibesacha isitori sami. Yeah. Kahle kahle uma Xa ugay lento lena mani. Into nokuphuza. Saphuza ngadaba. Ngithe mangivuka mina. Ngisenginqunu babakhe nangu la. And hayi ngiyikhona into ezizwakala ngemuva. Yeah. Photi. Ngena ukuthela wena thula. Usukwazi babakho ungcwele la. Lalela wena. Okay. Uthe ngakusenza ukuthi Angeke ngcwele lo mshaleyo mina ngiyazi ukuthi ngishale ifana nawe. Nina wena wonke nina bafana nini? Uzothula yini? Uzothula yini? Engithuliso wena mina mani. Ngithuliso wena mina Jamal siqonjini. sikwazi ukulungisela lento sikwazi ukuyilungisa nkabe yami. Ngicela uhlise umoya hayi kabi bafu ngiyacela bafu. Ngiyacela ngana sekhaya. Cha uthi uyisala mfowethu. Wafika kubabakhe ngathi wangithinta nje. Wabona ngathi ngithi ngenqaba lento le ngoba sekuseni. Wathi kuyafana sesiyenzile. And wangimekela u4K futhi. Ngaba ngicabanga ukuthi hayi vele ngiyemqashela ngomthondolo. Ngizothini ngizodlala. Ayikhokhile rent amastand. Ngoba sengitshela ukuthi hayi vele mina ngizothini. Wasangana lamuntu ogqoke kwathi. Uthethe ngomama wakho vele. Akakhokhile kodwa emthondolo. Ngithondolo mina ngifana nawe. Ngithi yamuso lalela nawe. Ahambe uyobamba la muntu awuyeke mina. Wejama. Mina ngizela. Wejama. Uzathula yini Jama? Jama ngicela ukukhuluma nawe nkabe yami kahle. So 2. Ubhalile laba 4. Wathi ucela sizokhuluma. Kodwa awulungisi manje. Uma lele lomfana lomyeka masemba la. Uyabona ukhuluma ini kimi? Fanele ngithola ama side o2 eTori bese sikwazi ukuthi siphuma nesi. Ubani obhalela? Uwena nkabe yami. Khona yini phone uzongishaya lo? Kubalekile la Jama ukuthi sikhulumisane. Uyasizwa ukuthi isito sami. Ngizwile nkabe yami. Nginawe bafu ukhululeka nkabe yami. Nginawe 100%. Bathi kubalekile ukuthi nkabe yami ngikhona bafethu musani kulwa nami no2 ngiyanicela ehlisa Lalela ngithi Jama ngithi mina nginawe nkabe yami 100%. Awukho nami. Nginawe. Yazi into ebalekile yini njengamanje? Awukho nami. Yazi into ebalekile Jama. Awukho nami. Ehlisa umoya nkabe yami. Ehlisa umoya. Awukho nami mfethu. Jama uzongishaya yini? Sizophuma La ngisasula mfethu hayi ungafuna ukushaya inhlanhla akusiyo ukuthi ngishaya. Bekusatha phana msezwana. Ngiyalikhuluma ngeqiniso manje. Yes. Okay. And then emva kwalobo kwenzakalani after that? Ngithi wanginunusela ngemali. Yeah. Wanu4K. Wangitshela futhi ukuthi njengoba senzile into engicela mina iyodwa la yazini. Lo wena hambe ekhaya. Ngoba mina sengiphenduka ibhungu ekhaya. Siya lapha impela but fanele ngim-understand na ukuthi kwenzeke yonke lento uqhamukaphi. Sure bafaqhubeka. Ngikuphi nje? Wangu4K. Awusakwanisima nawe. Thula phela. Wanginika u4K. Uthemba kwakho u4K. Wangitshela ukuthi ngisazophinda ngifakele enye imali. Wabe ufika phela ngiyamazi ubaba khona imali uyakwazi lokho. Saqala nini mina nawe uswana ndoda? Wanginika ubaba wakhe imali ngikhulume nawe. Ngithi sakhuluma lobhuti. Wanginika imali ubaba wakhe futhi. Yalokho iqhubeka lento. Ngagcina sengi-enjoya nawe. Kahle kahle sengiya-enjoya. Okay. Yeah, kodwa namantombazana ndiyawasebenza kodwa. Hey unamanga. Unamanga. Yewani. Hey man, inyalo. Yewani Jama wena. Yabona. Mina. Awungiyabotha. Yabona phambili. Hlala phansi bafo. Hlala phansi. Jama into ebalekile bafuthi sizama usisombululo ukuze ukwazi ukuthi ubuyele ekhaya but siyadinga ukuthi lo bafu sikhulume naye understand naye side lakhe le story bese siyabona ukuthi isisombululo sikhama kanjani kabe yami ngiyacela bafethu umoya nginawe bafo but fanele ngim-understand naye. Ngicela umbuzo wodwa. Buza nkabe yami. Ungajabula nomtshithe ekhuluma nje ukuthi ulana baba wakho. Kanje. Alright baba usukuthi baba but into ebalekile naye Yebo nithama lami lelikhuluma kanje yonke but Jama ngithi ubufuna ukwazi. Jama ngithi ubufuna ukwazi mfowethu. Angithi ubufuna ukwazi. So imali uzohlala yini phansi khulunywe bese noma ngihambe mina ngishela uqhubekeke ulwe wedwa la. Khuluma. Okay. Mfowethu then before because you understand ukuthi ngoba uthi ubusuku boqala ngathi wafakelwa something edrinkini angisho njalo uqala kwayo lento. So you understand ukuthi ubaba wakhe ezelale nawe nje kwakuyi-rape leyo because wawungazi. Yeah, kwakuyi-rape vele kodwa unamanga uyangizwana unamanga lona mina umlalele ngangade akaze ngihlale nawe. Thula phela akaze ngihlale yini. Thula yini sikhuluma ngambuza umbuzo wodwa. Ngilapho ngizama ukuqeda khona isibafu. Yazi bafu. Ungabuzi mina buza yena umbuzo wodwa. Akaze hlaleni cha. Ngizombuza umbuzo wodwa. Akaze hlaleni nathi sonke nobaba siphuze. Ndawonye. Bese ngihamba mina ngithi mina akakwazi into kwambuza.
Yeah, because buka ila indaba. Ngiyakwazi ukukusho ngishilo mina. But yena uchaza uqala kwayo indaba. Phela lapho mhlawumbe kwasuka isikhathi sesambile lo ishoyo ukwesibili lokho. But uqala kwayo indaba ile ayishoyo ubafu ukuthi kwaqala kanjani. Ukuqala. Futhi wena ubabamba nje vele into eqhubekayo. You understand kana sekhaya? Futhi wena ubabamba nje vele babengaqali ngalolu langa. Uyayithola uthi hamba kanjani? So manje bafo then ke mina bengisakuwena nkabi yami ukuthi you understand ukuthi kwakuyi replay yenzeka. You understand? Ngiyakwazi kodwa ngibeke imali ngisebe ngishilo. Manje sirep. Mafana ngikuchazela. Usizela ukuchazela. Asirep futhi. Wena akembuza uyazi kahle rap. Yazi rap. Yazi rap. Yini rap wena? Yini rap baba? I-rap angichaza kulana nomuntu ngingavumelene. Usufundile yini? Uyangisilalela. Ngangaqeda kanjani esikoleni ekubeni iqoki lihamba lobulala umuzwa wasekhaya. Ngadingiswa mina. Wezwa? Ngenxa leli qoki leli nizongibuza lamasimba lawo. Le mali eqede ngayo uqede ngemali yababa. Uyangizongithini? Nabo bakuqede mina ngani? Nawe ungiqedile ubaba wakho kunjalo. Ubaba kungiqedile. Ubaba amasimba. Ungiqedile ubaba wakho. Hawu. Ubani ungazothi ngcole ubaba wakho la. Wena ubaba wakho uyanginika ngiyamnika. Iyafana mina ngithile nale. Iyafana ngiyanika. Nika mfethu. Angijona. Wena umthemba kubani? Ani ngibuzeni. Hlala phansi mfethu. So wena uya enjoy indaba kababa wakho manje kababa kaJama uhappy la ukhona. Ngihappy bhuti wami ngoba ngiyithola imali. Uyayithola imali. Uyam-understand ukuthi uJama uqhamukapi kodwa bafo. Ya ngiyakwazi lokho bhuti. Yeah, sengisho lo uzwelo ke ngane sekhaya ukuthi okay, uJama nangu mfethu la. Umtshela emehlweni ukuthi yebo baba wakho ngiyalana naye inika mina nobaba wakho nje siyadlana nje permanent. You understand? Okay sharp. uJama lo ubaba wakhe lokhuluma ngayo. Wena umngani wakhe uJama. You understand? So ngifuna understand na ubuyisa umqondo ngane sekhaya ukuthi okay, uJama ukuze abe kulesimo akusona njengamanje azalahlekelwe yikhaya kwenzeke yonke lento yenza yakhe lona. Isandla sakho sikhona. Uyayizwa lento umkali wami. Uyaphika lokho wena. Ngiyasiza ukuthi yabo inkinga yakhe uyazi uJama. Ngena angikhulumi lutho nobaba wakhe. Ayikho into angibonisa yona nosibonisana ngayo noma inhlini. Into engisayo uyanginika anginike imali yabo ngimnike. Ima ngishayanga angimshayanga nje angimenzanga nix kuphela nje ngilonelele thula Jama uyanginika baba wami Jama ngiyakuchaza la ngicela ungilike yazi nje uyazala mina wena ngithi mina emva kwalapho ubaba Jama uyafika ngiyathini anginike ngimnike bese emva kwalapho ayikho into esixoxayo uJama inkinga yakho ileli khanda lakhe liqinile into yenza ukuthi sengiyahlanya manje mina wena khanda liqinile ubani wangeze ngithina ngihlanya mina thoba kubaba wakhe angangifaki mina. Okay. Mina akukho ukuthi icala lami ukuthi ngithathe wena ngikwenza umngane wami ngikwenza umfethu. Kanti inyoka. Wena uma ngabe umngane wakho ubaba uyilesi lomfana lo yezwa manje. Ngiyambona namjama. Ngiyambona impela boy ngihamba nawe ngiyabona. Futhi mina ngikwazi ukumsiza uJama njengoba nje. Ubona manje nje afuna ukungibona eduze wakhe afuna ukungishaya. Okay. uJama ngale kathi elahlekelwa ekhaya ebuyele emakhaya. Wena wake wazama mhlawumbe ukuthi ukhulume naye uJama njengomfana wakho. Esazama sehlala phansi lento sekhuluma sarathi yaphela. Angazi ukuthi njengoba senje. Muzukusangana wena. Lalela. Le ndaba ngathi ngiyabiza ngiyakhuluma naye sesizwana. Ngoqa naye. Musukusangalela. Angisakhuluma wayisanganisa. Ngiyachazela wangayizona into le. Wathi hambe ngiyokhuluma nobaba. Ungayiqonda ibhubesi wena. Angithona impendula ubaba ibhubesi. Impendula ibhubesi ngani? Akuwena impendula ubaba ibhubesi wena. Okay weJama. Asenze kanjena ke bafowethu. Bakuhlanyisa sakho ngizwe. Shuthi wena nobaba kaJama. Ungabuye lo mfana lo. No, ngizama ukuphika. Ngiyatshela ngihlanyisa mfowethu. No serious. Uyamhlanyisa. Akhulanga ngane sekhaya. Nginawo uJama. Jama into esibalekile lana ukuthi sithole isisombululo ngane sekhaya. Sikhulumisane because nobaba wakho akekho msula ngane sekhaya. Ngifuna ngizwe kahle. Ngiyaxolisa ukusho njalo but nobaba wakho akekho msula. Yabona lento le but ukuthi sikwazi siphume nesisombululo. Ukuze sikwazi ukukhuluma. But manje ubafu uyasichaza isiqongo basinjalo. Wabhuti benta ukuchazela something uJama mhlawumbe angafuna ukuyazi. Inkinga la angiyona mina. Ushona uma wakho nje ubaba kukade iqalile into ukubulala nabanye amadoda. Manje uzowenza ngathi mina mhlawumbe afike nokuthi ubaba wakhe besitafana konothini. Uma wakho nje shona. Inkabi yami. Eshona wakhe. Ubaba wakhe vele kade la nabanye amadoda. Mina nje vele ungithole vele. Awungiyengishaya mfana. Esengathi ngiyayiqala le. Okay. Wena-ke bafo wena-ke umkanjani wena uyayilungisa nomenzani bethu ngidisa inhliziyo nawe ulimeza inhliziyo ubeyilungisa uqale mina uyayilungisa into noma ngilimeza inhliziyo bafosi uyayilungisa yini mbuzo umbuzo into oqale ngibuza yona sasoba u2 u10 ngithe kwena bafo mayifika la umngani wakho sifika sikhulumisana naye angani sifika sikhulumisana into ebalekile ukuthi sikhulumisane njengamanje bafo ngiyavuma ngiyavuma ulimele ngane sekhaya asikhulumisane ke manje asikhulumisane ngicela ukuthi hambe mfethu ngifuna ubuyele endleleni okay ufuna enze njani bafo mfethu
hamba uye kini angisadingi ekhaya hamba Okay bafo akahamba lo mfethu namateki uyabona ngigqoka phaqo uyabona ngigqoka kanjani lamateki imali yababa akahambe lo. Okay simple bafozi ngithi mina ubaba wakhe lo mjitha sharp vele nibadala sikwazi nathi ukuthi yekani into eniyenzayo because nami ngizamile ukungena kuwena ngitshela ukuthi no wefethu kungani ngasiniki iqhude mina nalendoda yeah yabona Yeah. man to man face to face send to send ngoba sobala ukuthi le ndoda lena mayisiyafuna ngiyile lawe mina lalela ngiyile lawe Okay Jama uyenza kanjani Jama yeah ngana sekhaya ngiyaphinda futhi ngiyayithoba kuwena bafo yeso ngiyazehlisa ngiyayithoba kuwena kunzima bafodlula kukona yeso but into emele siyigqoke ke manje asi-admitheni mfowethu sobabili because sobabili angithi mina ngingena nginawe ke manje asi-admitheni ukuthi lento iyenzeka liqokuleli yelizwe liqokuleli bafo Jama lento iyenzeka kufake lokho ekhanda ukuthi iyenzeka ngana sekhaya andikubuhlungu ngiyazi nami kunganzima ukuthi ngi-accept but iyenzeka useconfirmile uba futhi lento iyenzeke ndiyaqhubeka so manje into ebalekile ukuthi wena Jama ukwazi ukuthi ubuyele endlini ubuyele ekhaya ubone ukuthi ukhuluma kanjani nobaba but ubaba naye mfethu ungakhohlwa ngane sekhaya ukuthi naye ubaba bhodi akekho msulu you understand yes ubafo singamgxeka vele wrong naye ukuthi umngani wakho agcine sengakwazi ukuthi akutshela indaba ebuhlungu kanje ukuthi afike enze yonke lento ayenzile understand naye wrong yazi ingcono lento ngoba mina uyangazi laba abanye abantu abavela noma bakhakabazi mafethu lalela mfethu thula rubbish lalela mfana wena okay buza Jama uzohamba transfer mina uzohamba nekhaya uma kuzokuphuma lokho ukuthi ngihamba angithi yabona lalela ukuthi ngizonglalela yabona mangizela inhloso yami ingizoba ngizoxoxisana naye ukuthi ngicela ehambe kuphi ephume kusiza ngani athi mfaka omunye athi mfaka omunye yabona bathu uma engahamba ekhaya eyeke lento ekhaya ekhuluma kuzongisiza mina yabona okwenza kakhulu ube umthetho bonke kumfethu ngani ngiyakubuza bonke kumfethu kumina ya vele mina nawe mfethu besizibeswana inkinga phela imali mfethu imali okay bafozi okay mina yabona Jama ngikuzwa uqokela ukuthi mina kulambe mina uqokela ukuthi kuhlupheke mina engangisiza wena ngihlupheke mina ke Jama ngiyabuza ngihlupheke mina yini okay we Jama ngicela uhlale ngane sekhaya ngicela uhlale phansi ngicela ngiyabuza nami kabe ngibona ukuthi wena futhi ungathanda usiza umuntu uyezwa lo esikoleni bekhiriswa mina yezwa ngemali ye-time uyezwa ngimsiza mjida lo yezwa ngimthatha njengomfowethu yezwa ngimthatha njengomfowethu yeah bhuti but yena ukwazi ukuthi enze into elale nobaba yabona yeah because manje nginayo uJama futhi nalapho usethi emva kwento ezingaka nihlangene niphusha no2 ukwazi wena ukuthi ulale nobaba kanjani ugcine usungena ekamereni lababa wakhe ungabuzi phendula ngizokuphendula bhuti wami yeso hayi ukuthi kwenza kanjani wena Jama lento lemfethu hayi ukuthi ngenze ngenhloso nami ngoba bengithanda ngoba ngitshela ukuthi ubaba wakho wenza inhloso cha ngilinde inhloso yazi kwesinima le inhloso mlinde Jama nakachaza bengidinga imali because umbuzile ngoba umbuzile kumele nathi uze baphoqa ukuthi ngithini ngicela sengi-accept lento ngagcina sengithini sengiba happy nami ngoba ngidinga imali ngiyayidinga imali wait okay ukuthini uJama ngiyavuma Jama usuka kude mina Jama ngiyavuma ukuthi ungisizile mfowethu yazi nami ngiyavuma ayo ngibonga plate lamathungu imachazele bo oqala sithi iphutha kuyena uyangithola uma sekuphinda kusibili kuseyiphutha ngizokubuza wena futhi ubuza uma sekuphinda kusibili kuseyiphutha alike iphutha lenzekile la yena asho ukuthi iphutha uthini lalela kuthi wenza ngenhloso futhi ukuthi uxosise mina ekhaya lalela cha Jama udingiswa mina ekhaya ngenxa yakho ngenhloso ngithi xosha kimi mina Jama wayenzani izinto zakho mina rubbish ehlisa umoya Jama okay bafu uJama mfethu into ofuna uunderstand la uJama mfethu uxoshiwe kuphi ngiyakuzwa lo into ayixoshela ukuthi wena nobaba uyangizwela ngiyahamba mfethu wekini hamba kini wena imali into ayixoshela uJama into uyahleka rubbish uyahleka ehlisa umoya Jama nayo ukuhlupha ngayo ukhuluma nami ngabe utshela ehlisa umoya nawe Jama ehlisa umoya Jama uyafuna ukusiza noma cha uyafuna ukubuyela kini zama ukuthi sikhulume la Jama ehlisa umoya ufuna kubuyela kini uze kuloku usulwisana nami la tshela mina ukuthi manje uyothatha impahla zakho uyahamba thula ke ngichazela tshela nangu phela uyahamba ufuna ukubuyela kini Jama lento simple futhi yeah wena nje hlisa pride yezwa lalela uwasethi ukuthi into yenza kumina nobaba wakho yenzeka and emva kwalapho
uthini ufike kumakho umhlonipha uthini ehlise umoya afika athi akhuluma ngomakhaxolisa okay mina ngasathela into leyo imake usho kimi into leyo wena nephethu jama ngidamkele kanjani ke lo muntu olokufika ngiyisa yabona ngifuna uqabana nawe ngifuna ukuthila nale ndoda so sakwena bafuna ngixabane nawe awungilini ngiqethe ngale ndoda le lalela mfowethu wena ngiasathela into leyo mina jama mina uzolalela yini uma cha kuthi ngamasimba la utshela wona ngicela urelax mfowethu jama kunzima nkabe yami ngizama ukuthi ngibuye ngize kuwena futhi but ayike into understand la ayike into understand utshelwa mina utshelwa mina wena ungakulofana lo uzothula angikho ngakuyena but manje naye angikwazi umdala naye angikwazi ukuthi ama decision umdala uthi ingqondo incane ingqondo uyayibona kodwa into engishoyo nginawe bhuti cha uyayibona umtshele ingqondo yakhe incane umtshele ingqondo yakhe incane umtshele uthi ujama ingqondo yakhe incane uyakuzwa lokho ngishoyo okay nihlakele ngami la usukuyena no bengithi bengidlulisa into ayibeyiyakutshela okay jama buka kwali ngubaba lo nihlakele ngami jama mfowethu asenze kanje jama one uthi ubafaka hambe kina kwena ngisho akahambe nje nakimi nami mfethu yabona mfethu ngikhuluma manje inamba yakhe ngizoyikhipha efonini yami ngiyamblock angisafundi into ezongihlanganisa naye ngitsho ngizothe okay nginawe jama so manje ke jama asenze kanje we jama into oqala ufanele uunderstand bafu ngiyabuya futhi ngiyakutshela mina labantu laba bowu2 understand ungizwe kahle ungizwe kahle ngana sekhaya hayi kabi angixabani nawe but ufuna uunderstand labantu bowu2 badala phikwa lokho lento le kumele lento le mfowethu usokwenza into njalo wena futhi usithi njalo lento le yazi ngisho ukuthini mina jama yazi ngisho ukuthini ngani nasekhaya uyajabula ngamahlelo no yazi ngisho ukuthini jama yazi ngisho ukuthini mfowethu yazi ngisho ukuthini wejama yazi ngisho ukuthini hayi mfowethu jama buka mina sikhulume nkabe yami yazi ngisho ukuthini ngisho ukuthi jama lezi zinto lento abayenzayo benobaba wakho lo lento abayenzayo benobaba wakho ngiyaphinda ngiyagcizelela futhi ngithi lento abayenzayo benobaba wakho bayenze ngechoice yabo bowu2 ngiyazama la ngiyambonisa ubafu yabo uyasho futhi na ukuthi lento iyenze kuyaqhubeka but thina ke siyabuya siza la isitori sethu besizosikhuluma la sizama usilungisa bani ukuthi wena ngithi ufuna ukubuyela kini but ukuze ukwazi ukuthi ubuyele kini ubaba wakho akuxoshela into oqala akuxoshela ukuthi wababa bowu2 angisho yebo mfethu okay so ngoba ubamba ukuxoshela ukuthi wababa bowu2 ithini into usaqoshile ubaba wakho uthi nababa wabamba bowu2 angisho ukuxoshile but lo nto le ibhlungu kangakanani ukuthi uxoshile lahlekelwe ekhaya ngenxa kamngani wakho yezwa ukuthi ibhlungu kanjani understand bese ke nawe mngani wakho ukho msulo nawe ekuthenini manje bafu nangu ukujama mfethu ulahlekelwe ekhaya wena ke ngana sekhaya ke na ubuyisa umqondo umkhumbula ujama mfethu khumbula umngani benu uqhamkapi you understand ngiyabuza lokho khumbula lo inkumbulo lengane esingenakhaya wena uyaqhubeka uya enjoy nobaba wakhe lokho enjoyayo uthini ngojama ke nanga ujama naye uthini chaza futhi ujama sayihlala phansi lento le sayikhuluma wayilalela yini lalela jama lalela khuluma mina manje sahlala nojama sakhuluma into engangitshela yena jama hamba uxolisa kubaba wakho mina ngihlangene ukuthi ujama uxoshiswa ngamina kokuqala into emxoshisile ujama ukuthi yena akafuni ukuyithoba kubaba wakhe accept ubaba wakhe ukuthi uyilento ayiyona lokho baba wakhe bayifihla uyaziphilisa emali baba lalela jama usukwazi ngoba umuntu omsulwa usumenza baba wakho umsulwa angiphiki mina into engifuna yodwa yazini assisting into engihambe ukukhuluma netime yes wena mfethu yenza into engishoyo yengizwa ngifuna kwena uhambe uphele uphuphele lapha jama lalela mina ngizokuchazela into lalela uma ungahamba wena ngingakwazi ukubuyela hambe ngihlale nobaba jama mina ngilungisa izinto nobaba hayi lento wena ungitshela yona okay uzavuma ubaba ngihambe angithabona wena ungenaphi kubaba uyenzala wena buka uyenzala ikhasi lakhe buka kwejama ngoba ufebe sana imake mfethu no abe sorry kabe no bengahleki lento ibhlungu buka mfethu buka siza kanje khona inkinga ekhona la jama kumele siyi accept bani silima kahle khona inkinga ekhona kumele siyi accept jama kumele siyi accept jama mina futhi angasepha inkinga anakuzwa lokho mina sengasepha inkinga wena thulu lalela phupho imaka ubani uyafika nenkinga kahlahle la bobuka wena sokole sitoli sethu ungabona uhlaniphileka la mina ngiyahlanya ubani afika nenkinga qala la inkinga phela iqale ngayo ubhuti ubani ufuna accept la lalela ubani ufuna accept but lalela ukhuluma isingisi sakho wena ubani ufuna accept imali wakho fana inkinga ubaba okay asiqale kanje uyabona umbuzo obuza i-right kakhulu jama sinabe sayidonsisa futhi kakhulu ngenzela ukuthi mina sifike kusisombululo ngabe yami angizwa ngithini kakhulu kubani ngithi mina ke inkinga iqale la iqale ngobaba wakho naye
nangu umnikazi wesigameko nangu umnikazi wendaba yonke benobaba wakho because ubaba wakho mfowethu ngana sekhaya akekho msula bhuti lokho ufuna ukunderstand inkabe yami kunzima but kuzomela uaccept bafo ngiyazizwa ngithini nginawe bhuti nginawe but sengenzela ukuthi na ubone ukuthi ngilento ngisho ngiyazizwa ukuthi uthini ngithini mina lalela kanye bhuti olalela ubaba akekho ubaba unjani akamsulwa kumsulwa ndithola ngizoqhathaza phansi itshebe ngempama msulwa ke ubaba wakho ngiyazithini asangisanela ke manje ngiyazi unawe usuxoxa kubaba wena ngoba uthanda ngakubani lana beqala into ngi understand the story Jama ungabi nami ngi-understand mina yathi ngicela kwena uyangizwa uyangithola uyangifrustana ngithe kwena lo mjida kahambe kubo kuyini phone into ohlukonza into le kutshela mfowethu hamba yekini umjida buyele kubo phosi bayini lapho nje nami ngiyalapho uqedile ulapho ngitshela lo muntu phela mutshela mina so manje imali buka bafu mangabe wethu Jama hamba yekini uzoya kini wena cha musukumbuza mfowethu musukumbuza mfowethu mtshela ngithe mtshela ngithi mina ngizekwena wejama musuzolo kuzozenza ibhokholo la uyazwa cha ulalela manje ulalela uzenza ibhokholo njalo ngekho lalela Jama lalela ukuthi mina ngihambile kini akusho ukuthi lo lonto leyo izolungisa inkinga phakathi nobaba wakho oqala lalela into ezokusiza wena ukuthi thini uhambe uyithoba kubaba wakho ungalokhu uzuza lapha oqala nje lalela Jama lalela Jama hamba uyekile akayekho lalela kahle yabona mina ngihamba ngikhuluma nithamba yezo kodwa lo uma sehambile asiqale lapho ke nami bengizosho njalo bengizosho njalo nami Jama into yokuqala movement sami man njengomuntu ngasekhaya Jama movement yokuqala mina siyithathe manje iyodwa wena Jama hamba kubaba wakho yes mawufika kubaba wakho nikhulume uyamazi ukuthi uyalazi time wena noma uyapepesa nje awulazi uyalazi but it's fine igcina noingane yakhe so ngeke mangabe udinga ukukhuluma naye ekuzokhishona lena because uyadinga ukuthi ukhulume naye uyobhoda yonke lento ebhodla ukuthi understand inhlungu zakho eqhamukayo wayengeke kubona ukuthi ingane yakhe kubeni washuza le njalo angithi yabo washuza le njalo ngenxa yale njalo ukubele njalo iyahamba ngino 100% ngingakwazi kubuyela ehladleni uyangifutana kodwa uyangithola yeah uyangizwa ngithini ayikho into engizokhuluma uma ngihamba wena lalela phela ngekusiza ke mina manje yazi ngizohamba yini ngizohamba kini ngoba uthe ukuthi mhlambe ukuzolungisa inkinga zakho ngizohamba egcineni ubaba wakho uzongilandela ngoba uyangidinga number 1 uzongilandela ngoba kuyani baba wakho uzongilandela baba udinga wena it's fine ngizohamba kodwa ngizohamba Jama ngicela uhlale phansi yona ngadinga msimba ngicela uhlale phansi wini wena uhlale phansi ngathi wena udinga yena ukuqoqa yena unyayena yonke uyena okay asiqale senze kanje mfowethu udinga wena yena udinga uthi yena udinga ubaba ngiyamuzwa mfowethu ngimuzwa kahle asiqale kanje hamba kaJama kuqala yazo baba total nje mfowethu hamba kaJama uJama akhulumisane nobaba wakhe mawukuthi ubaba kaJama uyaqhubeka ukulandela Jama ngeke aqhubeke nawe msibeke ukuthi ngeke kwanye kutshela nje musungiphikisa ngeke mlandele ngeke eqhubeke bana pressure munye la kumina nobaba ubaba ungeke aqhubeke Jama ubaba ngeke eqhubeke landele lensha lenixova umndini uyangizwa okay Jama mina ngayedinga nekubaba noma uyayizwa into engishoyo simple Jama ngizwa kahle inkabe bese wena bafo suka kaJama uye kini la ukuhlala khona uyohlala khona then ubaba kaJama mayekulandela sekuwukweni lokho uyangithola mina ngiyakuphindela okokuqala ngithe kuwena ngeke inilandele I'm just saying ukuthi makwenzeka ungakusho ngiyakuphindela futhi nami ungakuphindi ukuthi just you yakho lento le ngithi ngeke emlandele okay ngikuzwa kahle Jama ngikuzwa kahle okay wena ngibheka ngeyaza zempama okay yazi Jama thatha ngeyaza nempama sibuyela lana weJama Jama sehlisa umoya manje sibuyela lana ke ba okay usehambile kuba fokini uhambile kini wena uzokwazi ukuthi ukhulume nobaba wakho uzokwazi yeah ileyo nto efanele siyenze vele ukuthi wena egcineni ukhulume nobaba wakho man to man ukhulume naye ukuthi lento baba yingiphathi kahle u1 no2 no3 ukhumbule baba lento leyo yenzayo uyenza kuphi baba ukhumbule ukuthi lo muntu oyenza naye umngani wami lo muntu walethwa yimina la egcekeni utshela ubaba wakho yonke le nto leyo ubhodle kuyena ukhulume naye yonke baba ukhulume naye ngoba uthatha ngempama kubangilahle phansi kubanqane nje ngihanje lo network mina sisawazi manje uzokusanganela kimi ngizwa ke Jama ngithini ukhulume naye yonke lento le ubhodle kuyena umtshela baba lento le eyenzakalayo kanje nangendlela baba engcine sengixoshwa ngayo la ekhaya ngezimo zokuthi kanje baba you understand umuzwe wena ubaba uzothini you understand umuzi ubaba uthi baba uthini ubhodle kuyena yonke lento kabami umtshela baba ngikho right u1 no2 no3 owenzakayo lana angikho right you understand ngixoshiwe la ngihlala khona ngihleli kahle baba ngenxa u1 and 2 and 3
then ke ubaba wakho uyena ozobe seyigoqa yonke lento esekutshela ukuthi okay mawukuthi mfana wami uyakhala ngo 1 and 2 and 3 uyabuya ekhaya but mayethi ubaba wakho ke wena ngalisho lo gama lelo ngalisho okay ngeke ngilisho lolo gama but ngisi movement oqala ngalisho okay ngiyabindela ke kabiyami okay ngifuna qathaza intshebe phansi impami hawu mina jama sengenzile ngiyakutshela ngithi ungalisho lo gama lelo but ngizama ukulungisela la jama ngiyakutshela ngithi ungalisho lelo gama lelo ngeke ngilisho futhi ngeke ngilisho okay jama simple lalela wena xoxa jama jama doba ngempama mina jama mfethu buka mina bafu buka mina angithi uyangibona mina ngiyakubona danke so manje ke ngithi mina lento engisho kwena ukuthi uzokwazi ukukhuluma nobaba wakho nikhulumisana njengamadoda uzokwazi uma kuhamba nomfana lona ekhaya clean ushilo bafu uthi ayikho inkinga uzohamba yena ushilo athi uzohamba yena so kuzokujabulisa lokho manje uhamba ubuswa asikhuluma into ephela mfethu besuka la mfethu uyogibela imoto othatha into futhi akana lutho lapha ehlathini ngoba impahla lezo usiza uyishiya impahla zababa bezogqwa mina Awuhlupheka. Uyahleka rabisha. Ngizohamba kini, ngizofuna ngihambe kini. So manje imake Jamaka. Ubafu uthe uzohamba kini. Hambe shiye konke mfethu lomjito lona ngisho ianda ayithenga lo yithanda. Hayi uyahlanya kanti. Ngiyahlanya. Hlala phansi. Jama hlala phansi. Okay. Shuthi ke Jama isombululo wena usithini isombululo sakho? Uthi akahambe total. Nempahla nayo yonke into eshiya yonke into ehambe nje. Hambe nje. Okay. Bafo uthe ayikho. Awuthi sadayisa yena. Angithi ngomthetho uyadayisa futhi uyabuka. Sure. Uzoyithola ke imali yamanye amadoda. Okay, sure. Kubaba. Okay, sure. Asenze kanjalo nkabi yami because ukhumbula ukuthi uJama uqhamuka kuphi. Ngike ngakhuluma nawe lento eqaleni ukuthi okay, ukhumbule nkabi yami ukuthi okay, umngani beni uqhamuka kuphi. uJama uwenzeni izinto akwenzele zona. You understand? Ukhumbula ubuyena ukuthi kahle kahle ubomngani wakho la bomdinga khona. Kungabe ngathi uJama usevele nje waba nje wasangana kanti engathi kanti wakhona ukuhlwa kwakwenza before. You understand? You understand? So yonke le nto leyo ingene kuwena nkabe yami uyi-understand ukuthi kahle kahle uJama ngobe kanje kuqhamuka aze lahlekelwe ekhaya ngenxa yakho. You understand? Sengisho ukuthi nombale ngiyacela ngisho njalo ukuthi aze lahlelwe ekhaya nje ngesenzo senzeka sakho nobaba kanje but wena nkabe yami angisho ukuthi ngithini uyangizwa kabi ungangizwa kabi nkabe yami ngikhulumisana nje nawe ukuthi okay uJama mfethu ake umnike ithuba akhulume nobaba wakhe then ke okuzokwenzeka after lokho ayikho manje ngicela mfethu ngicela uyangizwa ukuthi ithuba lalo okay siqedile shuthi bafo isimple asenze kanje ukuthi bafo wena enza nje lento esisho ukuthi okay ucela uJama uthi okay ngicela unyakaze ekhaya umyeke akhulume nobaba wakhe akhulumisane nobaba wakhe ubone ukuthi kwenzakalani emva kwalokho ayikhulumisi usuzwile Jama ngisho kuyongijabulisa lokho danki inkabe yasekhaya so wena lezi nyathelo engishilo ukuthi zithatha uzoyithatha ngisho ukhulume nobaba ngizokwenza lokho mfethu kodwa uma mfethu into engicela ukuthi ihambe namhlanje angahle ngizamfuna ukumphinda ngombone phambi kwamehlami okay wena shuthi mawusuka la uyokhuluma nobaba mina besizala ngiqonda kuyithami ngona kodwa ke ngive ngisuka ngiqonda kuyithami kusekhona lo mlenjalo ekhona okay sharp ungabizi ngeza phela imani bafethu imani lento le ayisakhulumisi silungisile siqedile no silungisile siqedile nkabe yami silungisile siqedile angisho phela ayikhulumisi bafo nyakaza Jama khuluma nobaba wakho iphelile indaba angisho done Mzansi yes nazo zama udibala namhlanje mfethu uyinkinga inyakanyaka into engeke uyiqonde nawe so bafethu lento ayikhulumisi bafethu silungisile udaba labafethu sibonze silungisa kanjani but sekubalekile ukuthi ningakhohle ukuthi uMatifani ukhona ngale ulungisa umjolo ngikhona nami ngala ngilungisa inkinga zabangani nangale futhi uzophinda ungithole ngilapha ngithi hey wena awondla ingane but le umjolo show ishow yethu qhubekani like and follow nenze yonke into bafethu niphinde nisisize lapha kuma comment lo daba labafethu ukuthi silungisa kanjani ngoba hey lukhulu and kunzima but ke usandile kwamagwazi sibonga unithanda ibhadi ngithi mina dankong phuma kanje